Munye induku engavuki kona nje engikulungisayo kakhulu nje ngidila nako kakhulu nje ikona noma makukhona mhlawumbe ufisa ukulungisa isithembu noma into ekanjalo kodwa izona izinto lezo engizaziyo kakhulu. Nginibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyela khona lo mbukiso. Igama lami ngomuvusi bayamazi nje abaningi kuyo le channel. Namhlanje ke sila eMlazi efolweni siphethe udokotela ke la. Udokotela uzochaza nje kabanzi ngomsebenzi wakhe. Dokotela uyaphila? Ngiyaphila baba ninjani? Yebo, ungabingelela ababukeli bomkhanya kude usichaze dokotela ukuthi ukuphi wenzani futhi la. Ngiyabingelela kakhulu kubabukeli bomkhanya kude TV. Umkhulu ncikazi ke lo okhona endaweni yasefolweni. Umsebenzi nje engwenzayo nje ukulapha ngokwesintu noma ngokwesiZulu nangako kwenkolo nje. Mhlambe mekhona noofisa ukuye emanzini nje ukona engikwenzayo. Okay. Sise lapho ke dokotela, iziphi mhlambe izinto omengazo wena ukuthi mina nasi sife ngikwazi ukusilapha ngoba zikhona izifo ezifana nomeqo, zikhona izifo futhi ngathini zikhona ezinye izinto mhlambe ezabantu nje siphila uthola ukuthi abantu umuntu unesithembu. Isithembu sakhe siyamhlupha. Umuntu futhi uthola ukuthi abantu besifazane nje abasondeli isho kuyena. Uthothi umuntu wesifazane akabathola abantwana. Ikuphi wena othi nje mina ngemile khona nakho ngila eMlazi mina ngiyayilapha into ethile? Engime khona kakhulukazi ilezinto zabantu abasha kakhulukazi. Asithi nje mhlambe nje ubalekelwa umuntu wakho ikona nje engikulungisayo kakhulukazi noma nje mhlambe kuyenzeka omunye induku engavuki ikona nje engikulungisayo kakhulu nje ngidila nako kakhulu nje ikona noma makukhona mhlambe ufisa ukulungisa isithembu noma into ekanjalo kodwa izona izinto lezo engizaziyo kakhulu nokulungisa umsamo. Kusho ukuthi nje insizwa zala efolweni zonke induku iphezulu. Hawu mayifike nje la kancikazi nje kuyalunga konke. Kuyalunga konke. Kulunga konke. Mbukeli wami lapho ke ngasekhaya uyezwa ukuthi ke uDr Ncikazi bafethu uyabeka ukuthi uyayilapha izifo ezifana nalezo. Mhlambe izinto ezifana nomeqo kanjena nazo. Ngiyakulungisa nje nakho, ngiyabethela futhi nje mawufuna ukubethela nje. So ikona engilungisa kodwa nje ngaziwa kakhulu kuloko nje kwezinto zabantu abasha nje. Kodwa nokumsamo nokubethela ngiyakulungisa. Okay, nakho ke dokotela uyafika umuntu la uyagula. Wena uyabona ukuthi lo muntu ngeke ukwazi ukumlapha. Mhlawumbe uyamazi omunye uza kwenu ongakwazi ukuthi emelapha. Uyakwazi ukuthi umedlulisele kuyena. Ngiyakwenza nje kakhulu nje ngoba uma umuntu awukwazi ukulapha yonke into. Kukhona izifo ezinye obona ukuthi udinga omunye udokotela. Sise lapho nje dokotela okunye engifuna ukukubuza utshela ababukeli lapha emakhaya. Kenzeka ukuthi umuntu umelaphe angalaphiki. Usekhokhile. Uyakwazi yini ukuthi wena uphinde umfind back imali yakhe noma ube nawe usuvala incingo ungabe usatholakala nje? Kuyazwakala mkhulu. Umuntu mayilashwe lekhaya isikhathi esiningi kuhleze kuzolunga noma izinto zikwazi ukuthi zihambe kahle. Kuba yilokho nje akaze ngibe mhlambe nomuntu okhala ukuthi hayi izinto azilunganga. Ngiyalungisa nje izinto kakhulu. Ngikuzwa kahle ke mkhulu lapho ke. Mbukeli wami ngasekhaya uyezwa ke ukuthi ke udoctor uyasho ukuthi la ekhaya awuphumi ungasizakalanga ubuya usizakele. Athini awakho okuphetha sesiyivala ivideo namhlanje dokotela? Ngiyabonga kakhulu kubabukeli, ngibonga kakhulu kumkhanya kude TV. Ngiyabonga kakhulu ngibonge na kubantu nje sibambisene nabo enkonzweni nayo yonke indawo ngiyabonga nje kakhulu. Mbukeli wami siyacela abantu ke lapha ku channel yethu besubscribe bengene futhi nalapha ke kwi comment section sizwe imibono yabo ukuthi bathini. Siyacela ukuthi dokotela ushiye inamba yakho la abantu abazokuthola kuyona. Inamba yami nje umkhulu ncikazi ngikhona ku TikTok, ngikhona ku Facebook nje nguzandla zohlanya. Ngiyatholakala khona. Inamba yami ithi 081 507 0975. Umkhulu ncikazi ke nje.